Ngizocela sithathe icilongo number 75 sibingelele ngokukhuleka kodwa sihlabelele. Nkosi ngiyabheka kuwe ngikuni impilo yami ayiphathwe njalo uyikhombe Nkosi ngiyabheka Nkosi ngiyabheka ngikunika impilo yami ayiphathwe uyikhombe Jesu Jesus, ngikubone yebo Nkosi yeah.
bayede yise wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, bayede ngqongqoshe, bayede mafunga angajiki, bayede zulu lemfihlakalo, bayede wena owukhona umhlaba ongakasekelwa, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga mongcwele usukhulumile ebusuku, thatha ilungelo namanje, nanti ibandla lakho ngoKristu Jesu inkosi. Amen. Hallelujah. Ayibonge inkosi, akabonge uJesu. Ngiyabingelela ngesibingelelo amaHebheru chapter 12 verse 22. Uthi uNkulunkulu uma econfirma ngenceku yakhe eqeda kusuka la, uthi asizile nje nomaphi. Uthi lapha kumaHebheru chapter 12 verse 22 uthi kodwa nize entabeni yaseSiyoni, emzini kaNkulunkulu ophilayo. Uthi size ebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nasegidigidini zengelosi ebandleni lamazibulo. Akagcini lapho uthi size nakuJesu umlamleli wesivumelwano esisha. Sanibonana endumeni, sanibonana eWashburn, ngiyabingelela okukhethekile ubaba nomama Nyandeni, ngibingelele wakithi Gcwabe, kuningi engakusho kodwa ngeke ngisho lutho, wena wasemba Dlokulu wasemBongombongweni Shenge, noma ngabona ukuthi ungakuphi kodwa ngizwile kwiprotocol establishiwe la ukuthi ukhona uNdlunkulu wasemBongombongweni Shenge. Izinceku zonke kaNkulunkulu Fivefold Ministry yonke ngokwama office onyawonhle, ibandla lonke lika Kristu Jesu, thimba ke liholo Nyambose, ngibingelele nomakhanyile wami mfowethu. Ngiyabingelela egameni lomfeli wami uJesu Kristu. Amen. Umcebo Mkhize osanikezwe ithuba lokuba hola umkhandlo lapha ekhaya endumeni ngokusizwa uJesu. Ngiyakholwa ngisindisiwe egameni lika Jesu. Anginamahloni ngevangeli ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. Baba Mbuyazi esamela bengathi uyangiprofeta mayithi sitha siyalwa kunoma ngawubani ohleli la sithi hayi usungaphuma manje, kodwa ke impela nami ngizwile impi la ngihleli la, kanti uma uzosukuma nje athi hayi cela ngibingelele cishe ngahamba ngoba ubesekhulumile uNkulunkulu. Wakhuluma ngoEzra eqaleni, wakhuluma uNkulunkulu mawubekithi lo mqondo wawukhona na uKristu Jesu, Philippians 2. Isimanga sasezulwini ngathi mangene office njengoba sengiqeda inyanga ezisithupha nje, uNkulunkulu wathi Philippians chapter 2, noma phela uyakhona tshela abantu ukuthi Philippians chapter 2, wanginikeza nje amavesi amathathu
umama Masinga njengoba desho la umlayezo uNkulunkulu angiyawona ngene office wathi angithi nje abantu abagcwalisa ukuthokoza kwakhe ukuba babe emqondo munye babe enhliziyonye bebe luthando lunye beqonde into inye bengenzi lutho ngombango nangodumo lezo kepha ngokuthobeka beshayise ngathi abanye bakhulu kunabo ilona lo angabheke okwakhe kepha lo wabheke nokwabanye wasevala wathi mawubekithi lo mqondo wawukhona na uKristu Jesu yabingelela abazalwane kodwa kuMaria uthi mayihlangana noElizabeth uza umntwana egxuma eswini bese ethi kanti kazi kubingelela kuni lokho thina singabatwana bala ekhaya gasela singabatwana bala ekhaya ababeyifikela nje behlala lapha kulela khona ngale yaminyaka singabala ekhaya thina singabala ekhaya thina siyakwazi ukuhlala lapha ekhonini lapha ngoba umoya kaNkuluNkulu wodwa siyazi kuyafinyelela noma so akungithi nje inswi ukuthi ngihleli lapha eminyanga ngoba ngiyazi umoya kaNkuluNkulu wodwa futhi ngibonile namhlanje ukuthi wodwa bangcwele akungibingelele nabahlabeli nomshayi wogubhu umoya kaNkuluNkulu ngibona into wodwa konke nje ade ngithi ngizobingelela ngakho konke seqediwe nje qediwe uNkulunkulu sekhulumile wodwa umoya wakhe qedile nje uqedile bazalwane umuntu nje kulezi inyanga ezisithupha enikuyithuba la endumeni kodwa usengabhala incwadi ngohambo luka 6 months ese-office obuhambo nohambo lunento zalo uhambo nohambo lunezimpi zalo kodwa ayi ngiyoze ngikhiphe imfihlo uke wafika my office ma la amahora nje sawahlala uNkulunkulu wenza umsebenzi omangalisayo ngivesane ngenza into eyodwa mangihlaselwa yimpi ngivesane ngifane noDavide athi amaFilisti esezwile ukuthi uDavide ugcotshiwe akhuphuka baba umbula akhuphuka amfuna uDavide Davide wenza into eyodwa nje wehlele enqabeni ceka uNkulunkulu eqeda kusuka la isho njalo ithi amandla nje asedolweni ngikhanitholakala kodwa khona into engiyifundile uNkulunkulu uyayinaka uthi mayidedela impi uthi ifike ngoba phela yonke into yenziwa uyashe ezwila uthi yimi ngidala okuhle ngidala nokubi uyasidedela nje sivivinyo bese bheka ireaction yakho wena okholwayo ukuthi wenze njani makufika impi uthe umprofeti ade sikhonza la eqaleni ekhuluma ngoEzra thina sakwazi ukubooster asakwazi thina uyobika or siyothathisela kwabanye abantu siyokhothama kwabanye because esike sabooster ngoNkulunkulu wethu encwadini uSecond Chronicles uchapter 20 inkosi uJehoshaphat ithi mayihlaselwa yimpi thiwa inkosi yashawula uvalo ngoba lempi yayinkulu eyizungezwe izizwe ezintathu
Inkosi yathi mayiqeda kushaya uvalo ngoba uvalo uyashaya sonke kodwa uNkulunkulu ubheka ukuthi mase lukushayile wenze njani emva kwalokho. Inkosi yashaya uvalo ayisibheka odongweni yafuna ubuso bukaNkulunkulu. Umbuzo uthi wena mawushaya uvalo wenze njani? Ngoba mashaya uvalo ayasiphiki uvalo liyafika. Kodwa wenze njani? Base lukushayile. Bengizothi ebusuku thatha amehlo wabhekise kuye. Uthe ngiyofunyanwa yini uma ningifunisisa? Inkosi uJehoshafathi ayihluphanga nje yaqoqa isizwe. Yasivalela isizwe, yamemezela ukuzila ukudla. Bathi besathandaza uNkulunkulu wasevusa umprofeti phakathi kwabo. Njengoba sihlangene nje uNkulunkulu angithi sebavusile sekukhulunywe eqediwe. Akekho ongazi ukuthi mayisidilika kusasa entabeni la siyokwenzani. uNkulunkulu wavusa uJahaziyeli. Wakhuluma into ezasezulwini uJahaziyeli. Wezwakala lapha ku chapter 20 verse 17 esethi zihleleni nime. Akusikho kwenu ukulwa kulempi. Ngifuna ufunda nje leyo verse kuphela. Uthi akusikho kwenu ukulwa kulempi. Zihleleni nime. Nibone ukusindisa kaJehova. Nina Juda neJerusalem. Ningesabi. Ningaphela amandla. Phumelani kubo kusasa. Ngokuba uJehova unani. Kodwa futhi khona imfihlo mawehla nje sesivala. Lapha ku verse 20. Ngoba izwi kaNkulunkulu mayisekhulumile njengoba esekhulumile nje kuya ngawo ukuthi uyalibamba ngokukholwa. Sho njalo uthi Paul nezwi abalizwayo alibasizanga. Ngalokho ngokuba balihlangabezanga ngokukholwa. Wathi mayisekhulumile uNkulunkulu lamazwi ngoJahaziyeli. Inkosi uJehoshafathi washo ukuthi iyakholwa. Wakhuphuka ukholo kuJehoshafathi. Wezwakala esethi uJehoshafathi wayesekhothama uJehoshafathi ubuso bakhe bubheke phansi. Wonke uJuda nabakhile eJerusalem bawa phambi kwaJehova bayikhuleka. Wathi ngizweni Juda nani bakhile eJerusalem. Kholwani nguJehova uNkulunkulu wenu. Niyakuqiniswa. Kholwana ngabaprofeti bakhe niyakuphumelela. Imfihlo yokuhlangabeza izwi kaNkulunkulu ngokukholo impi inqotshwe. Ake ngibuyele ekhulumeni ke manje sengihlala phansi. Hayi bazalwana asina kuyincoma ngalutho. Nalama office inkosi esasithembe ngawo. Asizona izikhulu thina but sizinceku. Siyaseva. Mangila ngisewadwane endumeni. Ufuna ukufunda nje lo mlayezo omncane. Sibona amandla entshukumo necontribution yentshukumo emphakathini wakithi endumeni. Besilapha ngoMeyi. Kwafundwa izwi. Isaiah 62 verse 6 esasinabo la bazokhumbula. uNkulunkulu wayezosigcoba ngoMeyi. Wathi kithi thina singabalindi. Sonke thina esikholwe egameni lika Jesu uNkulunkulu usigcobile. Wathi ngimisile abalindi phezulu kwezingange zakho Jerusalem. Abayukuthula nakanye imini nobusuku. Nina eningabakhumbuzi ngoJehova maningaphumuli. Kwakusho uNkulunkulu esikhumbuza thina esifumene umusa okukholwa egameni lika Jesu ukuba impela simele ukuthula simele ukufakaza ngoJesu namandla akhe.
wayezosikhumbuza lokho nje ngoMeyi. Mina ngaphuma nalowo mlayezo athi awunkosi kanti ungithembe ngento ezingaka kanti ngumlindi gimelwe ukulusa abantu bakaNkuluNkulu. So ngiyaqikelekela ukuthi mangihleli phansi angiphume bese ngiyokwenza. "20 years of intshukumo njengoba sibungaza namhlanje nakulonyaka kusho umusa kaNkuluNkulu." Umhlabeleli ohlabelela kahle uthi namhla Nkosi siyamangala uma sibheke emuva ukube wena ubungenathi ngabe sifele endleleni. Sizosho njalo nje manje, sizosho njalo baba ukuthi namhla Nkosi siyamangala uma sibheke emuva kulo 20 years ukuba ubungenathi ngabe sifele endleleni. Ukuba khona kwentshukumo, ukuba khona kwalemvuselelo yentshukumo yonke leminyaka kumina njengomholi osanikwe ithuba okwalesi sikhathi kusho isiqiniseko sokuthi impela uNkulunkulu uyithandile wayikhetha indawo yakithi lapha eWashburn naseNdumeni. Lokho ufazelwa izwi likaNkulunkulu encwadini yeziKorinte zesibili chapter 7 verse 16 emva komkhuleko owenziwa inkosi uSolomoni njengalokho inceke adila ayishilo. Inkosi uSolomoni yakhulekela isizwe emva kokuba iqeda kwakha umsebenzi yawushiyelwa uyise uDavid, qeda kwakha indlu kaNkuluNkulu. Kwathi ngaphambi kokuba inikele ealtare likaJehova yenza umkhuleko, khulekela isizwe, icela intethelelo, icelele okhokho ba intethelelo. uNkulunkulu wakonfirma wathi useyikhethile wayingcwelisa le ndawo ukuba beka igama lakhe kuyo kuze kube phakade. Wathi amehlo ami nenhliziyo yami kulapha njengoba sihlangene la. Asithathi kancane icontribution yentshukumo emkhandlweni wakithi eNdumeni. Ingakho sila siyazi ukuthi uma sila uNkulunkulu uzosigoma. Obuhambo oluselude. Ngingeke ngihlale ngakuvezi lokho. Ngiyajabula mangibona abantu besifazane bebangaka. Because inyanga yabantu besifazane le siqhakambisa igalelo labo. Ngokwemvelo kaNkulunkulu, ngokwemvelo owesifazane ungumsisi, ungumnakekeli, ungumnakisisi. Sukela kuEva uye kwincwadi athi ifundwa kuRuth, uye koMariam, uye koEsther, uye kunina wenkosi uMaria. Kusobala ukuthi uNkulunkulu abantu besifazane ubathembile futhi ubathembe ngento ezinkulu. Banamandla. Ngakho ke sengihlala phansi ngiyanxusa ukuthi impela abantu besifazane uNkulunkulu nje obethe eBhayibhelini nje bapha abesifazane onkophe zabo igcwele inyembezi. Masibe nabo abesifazane balolo hlobo abazothi nje sithembe wena uluncedo lwethu. Ayibongwe Nkosi.
mawa ngeke siyeke ukusekela intshukumo ngoba siyobe sifeyila uNkulunkulu. Ngifisa ukuveza lokho, uNkulunkulu akancikile kithi. Uthe namatshe ayokhuluma thina masingakhulumi. Ngakho ke kuyileso sizathu ukuthi umasipala wasendumeni uhlala usekela intshukumo. Ingoba siqonda kahle ukuthi uNkulunkulu akancikile kithi. Kodwa sibonga uNkulunkulu ngamagalelo entshukumo emphakathini wakithi. Ngalawo mazwi nje amafushane sidumisa uJesu ngakho konke. Nkosi yomusa inibusise. Amen.